Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapho ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngenkomo. Uma iphupho isesangweni, suke kukhona isidalwa esidinga ukungeniswa ekhaya. Uma leyo nkomo nje uyibona ephusheni imile lapha esangweni, kusho ukuthi isidalwa singaphandle sidinga ukuthi singene, kuzomele-ke nisingenise. Ukuyiphupha izele inkomo, izele amawele. Lokho kusuke kubika inhlanhla enkulu. Uma-ke uhutshwa inkomo emnyama, kusho idlozi elibi futhi eliphenduliwe. Uma iphupho ikukubha ikukhipha ngaphandle kwekhaya, kusho ukuthi-ke lungisa indaba yesibongo, okungenzeka ukuthi awusiyena owalapho okhona. Uma iphupha-ke zisegcekeni, kusho ukuthi izidalwa zingenile ekhaya sezingaphakathi. Kwesinye isikhathi-ke abanye bayaliphupha lelo phupho uma kuwukuthi-ke ngayizolo bebewenza lowo mcimbi lowo wokuthi bengenise izidalwa ekhaya. Uma-ke zingenile ngempela kwafezeka kwahamba kahle, uyaliphupha-ke lelo phupho kwesinye isikhathi. Ukuyiphupha-ke zihamba zigcwele ijalidi noma ingena endlini inkomo, kusho ukuthi izidalwa zidinga ukwenzelwa umsebenzi noma-ke kudingeka indlu yazo. Abanye-ke bathi-ke uma bephuphe lelo phupho kube ukuthi bayayakha leyo ndlu, bayayakha leyo ndlu. Uma uziphupha-ke zisesibayeni, kusho izidalwa ukuthi zingenile ekhaya. Uma uyiphupha zisentabeni, kusho ukuthi izidalwa zisangaphandle. Uthole ukuthi ngayizolo benenza lowo mcimbi lo engiwushilo, bese kube ukuthi uyiphupha zisentabeni, kusho ukuthi akuhambanga kahle. Ukuyiphupha-ke ziwela umfula, kusho ukuthi kudingeka ukugeza izidalwa uy'ngenise ekhaya. Wayiphupha-ke ziyisa ediphini, kusuke kusho inhlambuluko yezidalwa edingekalayo noma umsebenzi wokugeza. Uma uy'phupha zilwa zodwa nje iy'nkomo, kuzomele-ke nenze inhlambuluko edingekayo okungenzeka ukuthi ubangwa izidalwa. Iy'nkomo bowazi ukuthi-ke zimele amadlozi asekhaya komama. Zimele amadlozi, ngifuna ukusho kanjalo iy'nkomo. Uma unombuzo usungabuza kwi-comment la esizokwazi ukuthi siyifunde bese sikwenzela ividiyo eqondene nawe ezokuchazela kabanzi-ke ngalokho osuke ukubuzile. Ngicela ukuthi u-subscribe naku-TikTok nakhona siya-subscribe-a bese uyangi-inbox-a khona ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp le ozosibuza kuyo njalo ekuseni uma unephupho.